Mhlampe mawufisa ukufaka isandla noma ukulekelela ukusiza laba ababhidlikelwe imizi yabo ngezikhukhula, ungangisiza nami mina ke awubhidlikanga uvela ungekho ke nje awukazi ube khona. Ungangikubheda kakhulu ke kumina, ungangisiza nje ungisuse phansi nyuke nami. Mhlampe ke makwenzeka ke uphinde ubhidlikake usungaphinde uveleke futhi ke angale. Kodwa ke okunye ke kubalekile, singahlangana la eHillcrest CityHill ngomhla ka-1 June ngo-7 PM. Amathikithi atholakala eCommunity ngo-R200. Angazi ukuze abantu beyizwe lento mhlawumbe fanele ngisho sabhayibhelana. Ngiqinisile ngithi kini kunomcimbi wamahlaya ose-Hillcrest CityHill ngomhla ka-1 June. Ilona lowo ofisa ukuba khona akazitholele ithikithi eCommunity ngo-R200. Kepha lowo ngayo kuba khona uyozisola nokuzisola.